Sanibona, phinde nginibikelele nje ngalesi sikhathi, ngalolu suku, ngalomzuzu, ngaleli hora. Kuhlezi kumangalisa, kumnandi, kuthabisa, kuyintokozo enkulu ukuhlangana ngezindaba ezinhle zikaBaba ohlala ekhaya ezulwini, ukuhlangana ngezindaba ezinhle zombuso wezulu, ukuhlangana ngezindaba ezinkulu ezizosiza thina, ezizosenza sibuyele ithemba, sibuyisele uthando, sibuyele ukuthula, sibuyisele injabulo nentokozo, especially sikhumbule isithembiso sokuphila okuphakade, sikhumbule isithembiso uJesu asibekele sona sokuthi hayibo njalo nanxa ngikunilungisele indawo ngiyobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba la ngikhona nibe khona nani. So that's the promise umfelo wethu uJesu Kristu asithembisa yona ukuthi uzawubuya azosibuyisela ekhaya ezulwini, lapho sikuzoba khona ngasekho usizi, lapho sizoba singasekho khona ukukhala, lapho kungasekho khona ububi, ubufa, ngasekho lutho. Ebese mase kubuywa kuziwa lapha emhlabeni, ebese kuyaphila kutanazwe ngendlela ethandekayo, ngendlela esifisa ngayo, because singabantu, I know for a fact uNkulunkulu uhlezi ecacisa ukuthi akekho umuntu ophila lapha emhlabeni oyithanda lento eyenzakalayo njengamanje. Ayikho umuntu othanda lolu sizo olukhona njengamanje. Ayikho umuntu othanda lobuhlungu obukhona njengamanje. Ayikho umuntu othanda lokufa okwenzeka kangaka daily, kakhulu kulibele kwanda each and every time, all the time lapha emhlabeni. Ayikho umuntu othanda ukuhlukana noma wake, uma wake amfihle athi ma bye bye. Ayikho umuntu othanda ukuhlukana nesithandwa sakhe, kade isithandwa sakhe esitshela ukuthi uyasithanda ngayizolo usiyavuka ngakusasa sekuthiwa akasekho, they have passed away. Ayikho umuntu othanda ukuhlukana nomuntu amthandayo, ayikho umuntu othanda ukuhlukana neboss yakhe ekade imholela sekuthiwa iboss yakho ishawe isifo senhliziyo, usezoholela ubani, usezonakekela ubani. Akekho umuntu oyithandayo yonke leyo nto. Siphila lapha emhlabeni singabantu, kumele sazi siqonde ukuthi lempilo ebuhlungu kangaka esiphilayo njengamanje, lempilo enzima kangaka esesibhekana nayo njengamanje izohamba iphele. That is the promise umdali asibusise ngayo. That is the promise uNkulunkulu asabele yona. But I want to always make it clear ukuthi in as much as it is a promise, it is not a promise to everyone. It is not a promise to nomubani ozenzela umathanda nomachanga lapha emhlabeni kaNkulunkulu. But it is a promise to all those abekade begcina benza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini uNkulunkulu uJehova, ngokumlalela, ngokugcina yonke imiyalelo yakhe Exodus 20, ugcine wonke, ungenzi okunengekayo, ungenzi angakuthandi, ungenzi okubreaka umthetho wakhe, okukusondeza esonweni, okukusondeza ekufeni, okukubenza wena ucommit suicide. Because singabantu, we need to understand ukuthi ngale nkathi wenza isono, you are definitely committing suicide, because isono singukweqa umthetho, and ukweqa umthetho get you to death, get you to ukufa, kusondeza ekufeni. So if uzisondeza ekufeni, ufana nomuntu owenzani, ozilengisayo lapha yakuphela. Wena ukuzilengisa kwakho uthatha ama-hour, uthatha isikhathi eside. Awufani nomuntu ozosheshisa nje athi ngena la ntambo bese uyangibulala njengamanje bese yashesha eyagxuma. But uthatha isikhathi eside uyibeke le ntambo lana, ubese usuyibekile ebese uyagibela kuleso sihlalo, uqede ume usabe ubese uyaqhubeka uyibeke futhi kancane ebese ke uSathane efika ethi alright mntwana wami shaya leso sihlalo ngaphansi, ebese ke kuyafa kuphele ngawe. So the more libele ukuphuza, yes uzophuza namhlanje noma uzophuza na next week, uzokwenza kancane, kodwa ukancane akusho ukuthi leso spirit lesa asidli isibindi sakho, akusho ukuthi leso spirit asikubulali ngaphakathi, akusho ukuthi uyagwaya uwadle amaphaphu akho, kodwa ukudla kancane. Just because awubonanga ukuthi akwenzekanga izolo, akwenzekanga lutho yesterday uqala ubhema, akwenzekanga lutho yesterday uqala uphuza, akwenzekanga lutho yesterday uqala ufeba, akwenzekanga lutho yesterday uqala wona, uqala uqamba amanga, uqale uphinga, uqale uwenze zonke lezi zinto, uwebe
konke ongathandeki enkosini akusho ukuthi ngeke uze kwenzeke lutho uma usuyijwayele lento, because uzothi usuyijwayele vele uzolibela usaba uthuthumele ukuthi ayingena namhlanje ngiphinde ngitshontshe futhi. Uzosaba njengomuntu obeka intambo oyenza kancane kancane lento. Kodwa at the end of the day there was something definitely ezokwenzeka ngempilo yakho. So ukuthi uyenze kancane noma uyenze washeshisa noma uyenze kanjani ngasiphi ispeed, ekugcineni kosuku it results to one thing, one and the same thing. So doing a sin, it is committing suicide, like it or not. Ukwenza isono uyafana nomuntu ozibulalayo, kodwa inkinga wena uzibulala kancane kancane. How about just uvela usheshise uyenze lento uqede manje? How about amaphilisi waphuze u20 usheshe uqede manje, usheshe uqhume manje, usheshe ube quick manje, usheshe uphuze manje poison, but ufuna ukudla kancane kancane. Lo poison owudla ushukela kuma donuts amakhekhe lawo uyawadla kamnandi vele, and isongave simnandi futhi ave sinxaleleka vele, ngeke uzowadle njalo, but leyo poison uyawudla. La mafutha angafuneki angekho right for umzimba wakho uzowadla vele, ngeke uze kwenzeke lutho namhlanje nangakusasa ngeke kwenziwe lutho, but uzokudla kuzokulimaza. It's gonna be poisonous to you, kuzokubulala kancane kancane. It's still a suicide. Lo sawoti, people bahlezi befundiswa ngosawoti ukuthi usawoti awudliwa, especially awudliwa ukuhlaza bozofaka nje, but uzofaka uzothi hayibo ngeke udla ngokungena taste ukuduma akuzwakani nani. It's a poison, uyakudla futhi. It's a poison, it's going to kill you. So bantu baNkulunkulu, we need to know and understand ukuthi ukuyibulala, it's not just ukuthi usuyibulala uyashesha uyogquma lapha elwandle ebridgeini ukuyibulale njengoba bonke abantu abasuke befuna ukushesha baqede. Uyakwazi ukuyibulala kancane kancane, uyakwazi ukuyibulala ngokukhula imiyalelo kaNkulunkulu, because isono siwukweqa umthetho, ukweqa umthetho. Sorry, yes, isono siwukweqa umthetho, and inkokhelo yaso there is death. So if sazi ukuthi inkokhelo yesono kungukufa, usenza kanjani pho? Uzibulalelani pho? I know people ukuthi izono siphila nazo. I know people ukuthi izono siphila siyibona each and every day, and futhi siyihwabula sigcina sizenza. But sinegunya, sinomeli unguJesu Kristu, ukuthi ngaye sikwazi ukuthi sithethelele, ukuthi ngaye sikwazi ukuthi sivume, asihlangule, asihlambulule, sikwazi ukubusana noJehova, sikwazi ukwenza intando kaNkulunkulu. So let us remember abantu bakaNkulunkulu ukuthi let us not kill ourselves. Let us not lose lithuba uNkulunkulu asesibusise ngalo lokuphila, lokwenza intando yakhe, ngokuthi senze umathanda thina, lokuthi senze sicabangayo, sikubonayo, nesigijimelayo ngamandla ethu onke, but asigijimele ekuphileni okuphakade. Silungise, sonile, yes, senzile kabi, asikuqondanga okuningi, but we are given a chance to do better. We are given a chance kubusana noNkulunkulu. We are given a chance ukwenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. And isihloko nje sethu sithi intando kaNkulunkulu iyenzeka. Yes, iyenzeka. We need to know, people of God, ukuthi singabantu, yabo nje unezandla nomunye umuntu enezandla ekwazi ukuthi ngezandla zakhe abumbe ubumba khande inkomishi, nawe ungakwenza. Njengoba unezandla omunye umuntu akwazi ngezandla zakhe axova ama-blocks, nawe ungakwenza. Abambe isipedi akline acente egcekeni, nawe ungakwenza. Ngezandla zakhe akwazi ukuthi abhake amakhekhe, nawe ungakwenza. Ngezandla zakhe ukwazi ukuthi you can do the same thing because you've got the same hands, the same amount of fingers. Yazi abanye futhi bakwazi ukwenza izinto ezinkulu, enze umuntu into enkulu engenazo ngisho inyawo. Akwazi ukuthi enze izinto ezinkulu ngokuqhuba le wheelchair yakhe, because yonke into ibeka la engqondweni yakho into okwazi ukuyenza. If you tell your mind ukuthi I cannot do this, you will not do it. But if you tell your mind ukuthi I can do this, you can do it, and you will do it by allowing yourself and actually allowing uNkulunkulu ukuthi akunikeze amandla aqinise ukuthi uyenze lonto. So yonke into iyenzeka lapha emhlabeni. Ayikho into elikhuni, ayikho into enzima. It's only a matter of allowing yourself, not limiting yourself to isono, not limiting yourself ukuthi ngeke ize ngikwazi mina ngiyahluleka, awe mayive inzima into ukuthi no. Just seek understanding and knowledge ukuthi ukuze ngiyenze lento ngingayenza kanjani, ukuze ngizisize ngingazisiza kanjani, ukuze ngikuphelelise lokho ngoba ngiyathanda ukuthi ngikwenze. How can I do so?
You just need to seek the knowledge. So ngomhla ka-15 June nje ngiphupha ngiphila impilo emnandi elula futhi emthabisayo uNkulunkulu. So in as much as bengiphila nabantu ezweni nasemhlabeni kodwa bengikwazi ukwenza zonke izinto engiyaleziwe ngazo uJehova umenzi wezulu nomhlaba. And when I woke up it was 3:43. I remember nje ngibhale lapha efonini ukuthi it's 3:43. Ithopi uNkulunkulu ayishilo ukuthi intando kaNkulunkulu iyenzeka. And uNkulunkulu umyalezo athi angulethe ukuthi you can do it. Ungayenza intando kaNkulunkulu. Ungakwenza konke isandla sakhe sifumanayo ukwenza. Kusho njalo incwadi yoMshumayeli 9:10 uthi sonke isandla sakhe sifumanayo ukwenza kwenze ngamandla akho onke. Ngokuba kunamsebenzi, namcabango, nakuhlakanipha. Endaweni yabafile lapho yakhona. Kumele sazi abantu baNkulunkulu ukuthi lapha emhlabeni anyone and everyone is capable of doing anything and everything that they want to see and that they set their mind to do. So whether ubani, whether ukephi, whether wenzakalani, uphila impilo kanjani, unamandla okwenza yonke into ofuna ukuthi uyenze. Unamandla okufinyelela lapho ufuna ukufinyelela khona. Unamandla okwenza konke othanda ukukwenza. You have the power because you are given an opportunity. If you have the opportunity to have hands, you have the power. If you have the opportunity to have feet, you have the power. If you have the opportunity to have umlomo, to have amehlo, izindlebe, you still have the power. And if you have the opportunity to still live, you still accumulate a very nice and amazing power to do that. As long as nje uzozazi ukuthi uphokophelebe, as long as you will know ukuthi I want to reach there. Ngifuna ukufinyelela lapha. Khona sinye sisho sithi aim heavens so that uzowela kuma clouds. Aim 100% so that uzowela at least ku-99 ku-98. But if ungumuntu uzohlezi uyi-aimela wena u-20%, uyagijima uya straight ku-10. U-aim about 5%, uya ku-1 la uyakhona. But singabantu kumele uhlezi u-aima okungaphezulu, okule at the top, so that if u-aima lapha ngenzeki ukwazi ukuthi at least uwelele kancane kancane. But you can still usanganyuka futhi. But wena umbuzo uthi u-aime kuphi noma uphokophelebe, ufuna ukufinyelela kuphi? Because thina abantu sizifinyeza thina, sizilimita thina lapho singakwazi ukuthi sifinyelela khona. Definitely, I promise you, if uzazi la ufuna ufinyelela khona, if ungazivimbi ngalutho, if ungazilimiti ngalutho, then you will get there. Then you will reach that position. Then you will get there la ufuna ukufinyelela khona. Ufuna ukuthi emsebenzini ugcine ulapho ku-exec, you can do it. But you just need to study ukuthi uze ngibe executive position. Kumele ngenze njani? Kumele ngiphile impilo. Kumele ngicomplete umsebenzi. Kumele ngijabulise kanjani iboss? Kumele ngisebenze kangakanani? How many hours? Kumele ngimisele kangakanani? Makuthiwa kumele ufike ngo-6 njalo emsebenzini, ufika ngo-5. Makuthiwa kumele ucomplete umsebenzi owu-5, complete owu-10. Makuthiwa ama-weekend sisebenza i-weekend eyodwa ngenyanga, usebenza awu-2 noma usebenza awu-3. Ngaleyo ndlela uya ku-exec. Because akekho umuntu limited to anything unless if uzilimita wena. Sikhumbule kakhulu futhi ukuthi kungengoba, please, this is the important part of this message. Kungengoba sizenzela thina ngecebo lethu, because awunamandla wena, awunalutho, awunagqozo, awuna-authority, into yazi ukudla, into yazi ukulala, into yazi umnandi, into yazi ukuhleka. Awunalutho, awazi lutho. The only one ongakupa amandla nokuhlakanipha nokuthi ukwazi ukwenza konke lokhu, Philippians chapter 4 verse 13. Singakwenza konke ngaye osiqinisayo. Singakwenza konke ngaye osiqinisayo. Uyena kuphela ungakwazi ukuthi siphi amandla ukuthi sikwenze konke esithanda ukuthi sikwenze. Ngoba amandla sinawo, kepha konke sikwenza ngoJehova. Sinawo vele amandla. You have the strength because uyadla ngithi uyadla ukudla. You have amandla. But udinga ini? Yena akunikeze i-authority, akunikeze umoya okuzokuqhuba ukwenze kube lula ekutheni ukwenze lokufuna ukuthi uwenze.
So it's like uzohamba uye kude just because uyazi ukuthi ufuna ukufinyelela kuphi. Uyazi ukuthi I want to get to Johannesburg if usuka eThekwini or usuka eMaritzburg or usuka kephi. Uzoqonda ukuthi I do not have strength ukuthi ngingawalka ngeenyawo ngeMaritzburg. I don't have strength ukuthi ngawalka ngeenyawo ngeGoli. But ngenxa ukuthi uyazi ukuthi kukhona o-Eldo coaches, khona o-Greyhound, khona obani amabhasi ngokuhlukahlukana kwawo. You have the knowledge ukuthi yabo mengagibeli Eldo coaches izongithatha ingibeke. Mengagibeli ibhasi izothatha ingibeke. Kunetekisi esuka la eMaritzburg njalo every day ngo7 izongithatha ingibeke. Because you have the knowledge and understanding ukuthi uNkulunkulu uzongithatha angibeke. You would definitely get there and you will not worry about anything because the transport is provided. Then you will get there because iyo ekuhambisayo. Inqobo nje wena uma uzokwenza isiqinisekiso sokuthi you catch the right transport. Because nangumshayeli uJesu Kristu, nangu driver, uselindile lapha esangweni, ulindele ukuthatha kise la ufuna ukuya khona. Ungaze kushiye le moto. So le nqola isho njalo ingoma ethi nayi inqola ime eminyango bangapha abahambayo. Do you want to go? Uyafuna ukuya enkazimulweni? Uyafuna ukuya embusweni wezulu? Uyafuna ukubonana noKristu? Uyafuna ukukhulukisa? Nayi imoto, nayi inqola. It is waiting for you. It is waiting for you to come. It is waiting to take you everywhere where you want to go. Ufuna ukisa konke amazulu uzokuthatha kubeke. Ufuna ukuphulukisa abantu, ufuna izipho zakama uzokuthatha kubeke uNkulunkulu. But the question is, where do you want to go? And from that dream, uNkulunkulu uthi yonke into iyenzeka. And especially intando kaNkulunkulu iyenzeka. Only if you're intending to grow spiritually. Because there are many people nentshisekelo ukuthi bakhule spiritually. And uNkulunkulu is intending ukuthi abaphakamise nangampela, abakhulise, abaqeqeshe, bakhule baze bafinyelele ekumazini umsindisi ukuze bahlengeke, baziqonde futhi baqonde umdali wabo. Amazwi omfelethi uJesu Kristu wathi mayenziwe intando kaNkulunkulu emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Yiphi le ntando kaNkulunkulu yenziwe ezulwini? Kulalelwa yena, kuthobelwa yena. Kwenziwa yonke into uNkulunkulu aseleza ngayo. So uma ngempela uzimisele ngokuyenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini, uzokwazi ukuyenza. I promise you uzokwazi ukuyenza. Kuphela kumele usondele kwiwundlu uJesu Kristu uthi ngingayenza kanjani khona ezokuqeqesha. Nasemsebenzini uma ufuna ukuphumelela, ufuna ukufika kuleya position, kuzomela usondela kubantu abazi kangcono ngithi. Khona bezokutshela ukuthi uzowenza kanje nakanje nakanje. Uzodlula lana lana la. Kumele uyimisele ngale ndlela ngale ndlela ngale ndlela so that you can make it. So intando kaNkulunkulu iyenzeka abantu baNkulunkulu. You just need to allow yourself ukuthi udele izinto ezizokwenza ukuthi ingenzeki. You just need to allow yourself ukuthi uyenze ngempela. Allow yourself ngokuzinikeza enough and more time ukuthi uyenze. Allow yourself ukuthi ukhandlekele konke okumele ukuthi ukhandlekele khona uzokwazi ukuthi uyimisele uyenze. So ulisondele kuJesu uzokuqeqesha ekuthenini yenziwa kanjani. Kodwa okusemqoka ukuthi iyenzeka. Into nje iyake ibe ukhiye kokona konke ukudela everything ngenxa yevangeli noma ngenxa kaNkulunkulu, ngenxa yokukhuleka, ngenxa ukuthi kunezwi nje lithi zithibeni ukuze nikhuleke. If you are intending ukuthi ube prayer warrior, kuzomela uzithibe ezintweni eziningi. Because if ungazithibi, you will forget to pray. If ungazithibi, you will have more time to do lezi zinto ozenzayo ngesikhathi sakho. But if uzithiba izinto eziningi uzidela and give yourself enough and more time, you will have time to pray. You will have time for uNkulunkulu. You have time for especially growing spiritually. But again, intando kaNkulunkulu iyenzeka. Ukuze ukwazi ukuthi ufunde kakhulu ngoNkulunkulu, uqonde wazi kumele ukwenze nengamele ukwenze ukuze ekugcineni ekugcineni kuzolala ekuthenini uzimisele yini, uyazikhandla yini, uyazithiba yini kokuningi kanye nasothandweni lokufuna ukuthi ufinyelele. So kuzoncika ekuthenini
uthando lungakanani lokufuna ukufinyelela lapho uthanda ukufinyelela khona. How much intending, how much ukulangazelela, how much love you want to reach to that point, to that certain level. Because if into uzoyenza ngothando, ngeke uzuyidele. Ngoba ufuna umsebenzi wakho wenza ngothando uzohlezi ujabulisa, ngeke uzudele. If umuntu umthanda awumdeli. Uhlezi ufuna ukuba seduze kwakhe. Uhlezi ufuna ukumbona, uhlezi ufuna umbona ejabulile ngothando. I repeat, ngothando. So indaba ingawe. Because at the end of the day into kumele siyazi ukuthi uJesu lapha emhlabeni uzele noma uzozela abenza intando kaNkulunkulu. So umyalezo uthi iyenzeka. Ungaphulukiswa, ungasindiswa, ungahlengwa. Ungamamukela uJesu njengoNkosi yomzimba kusemanje. Ungayivuma izono zakho kusemanje. Ungakwenza ngezandla zakho kusenzeka. If khona umuntu okwazi ukuyenza into nawe ungayenza. If khona umuntu okwazi ukucula nawe you can try. If khona umuntu okwazi ukuhamba long distance nawe ungakwenza. Just give yourself some time. Give yourself practice. But qhubeka ube noqozo ube nentshisekelo. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu uzosiza. Gijimisa umoya wakhe athi gijima ureal. Uyomsiza Nkosi yami nawe uyazama. Hamba umupha amandla. Hamba umupha uqozo. Hamba umupha idrive. Wena Gabriel hamba uyomtshela ukuthi akangakwenzi ukuthi so that uzoba lula ukuthi ayenze lento. Hamba umtshela ukuthi akadle kanje ukuze angeze hleze ekhathele. Because uyathanda ukuthi avuke ebusuku akhuleka ngithi, but if edle ujeqe unembilisi uzomdaka. Kuzothi mase kushaya isikhathi sokuthi akhuleke amehlo akhe ezobe ebuhlungu. So mtshela ukuthi at least angawudla ujeqe. Uzotshela izinto ezikanjalo, uzuyaleza ngezinto ezikanjalo ukuthi msize kanje. Ngoba uyafuna ukuyenza lento. Siyabona unoqozo, unentshisekelo. So akashiye lokho, akalahle lokho. And uma uNkulunkulu ngalenkathi ufika, uzokwenza kube lula ukuthi into oyithandayo iyeke. Uzokwenza kube lula ukuthi lokubhema othanda ukubhema ukuyeke. Uzokwenza kube lula ukuthi wena uthanda ukubuka iTV uyeke. Kancane, it's never easy. Akube lula maseqala, because into osuke ijwayela ngithi. But uNkulunkulu uzokwenza kube lula ukuthi ngoba ukwenza namhlanje, nangakusasa kwenza ungakwenzi, nangakusasa kwenza ungakwenzi, nangakusasa kwenza ungakwenzi. Kanjalo uzujwayele and into iyajwayeleka. Same as with addictions. If ungabhemanga namhlanje, uNkulunkulu uzokwenza ukuthi kube lula ukuthi nangakusasa ungabhemi, nangakusasa ungabhemi. Uzozujwayela ukuthi hayi man, kuphelile 7 days ngabhemanga. Ungaphela omunye 7 days. Ungaphela futhi wesithathu. Usekuphela inyanga yonke ngabe ngiyahlanya ngama ngabuyela kuona, ngabe ngiyadlala. Ngokuzimisela, ngokufuna ngempela le nto uNkulunkulu uzokunikeza. So intando kaNkulunkulu iyenzeka. Ngoba le ntando kaNkulunkulu iyona ohlalela ukuthi uyenze lapha emhlabeni. Iyona uJesu azele bona azobalanda abenza intando kaNkulunkulu. So it's possible. Aim 100%, aim izulu. Aim ukubona noKristu. Khona uzokwazi ukumbona ngempela. Aim ukwenza kahle. Aim ukuphulukiswa. Aim ukuphila okuphakade. So that uzokuthola ngempela. Ukulahle konke kumele ukulahle. Isono kumele usilahle. Ukona kumele ukulahle, ungeze kumele ukulahle. Ungayigcina imiyalelo eshumi kumele ukulahle. Ukufunda iBhayibheli kumele ukwenze. Ukuvilapha kumele ukulahle. Ukulala kumele ukulahle. Ukudla kakhulu kumele ukulahle. Ukudla ongafanele kumele ukulahle. Ukuhamba indawo zobumnandi besikhashana kumele ukulahle. Ukusaba abantu kumele ukulahle. Kodwa wesaba uJehova. Ngoba uzokupha ukuhlakanipha. Futhi wenze konke ngaye okuqinisayo. Methi ngaye usho ngomoya wakhe weqiniso. Usho ngomoya ongcwele ofika kuwena ukuphuqoza, ukugijimise, ucindezele, ukuphushe, ukunezele udrive le push. Bese yayenza intando kaNkulunkulu ngoba iyenzeka. Nkosi nje bilani. Ngiyalezo omncane lo uNkulunkulu asinikeza ngawo ithemba lokuthi konke kuyenzeka. Especially abantu obusaphila, you can still do it. You can still do better than yesterday. Usangenza kangcono nakuthange, usangaziphulukisa, usangamamukela uJesu, usangasindiswa, usangabhabhadiswa, usangavuma izono zakho, usangahlengwa, usangabuyisana noJehova, usangakuthola ukuphila okuphakade. Nkosi nje ibe nani. Ngakhohle ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. For more information,
khona amavidiyo nje amafishane lapha, short 10-minute clips, Instagram, Facebook and TikTok. Sicela ndlulisele umyalezo nakwabanye bathole ukuphulukiswa nokusindisa. uNkulunkulu aniphe amandla, anisize nazi ukuthi konke siyakwenza ngaye osiqinisayo. Amen.